Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel yami kuPastor ngi-channel iNyuflake. Okubalulekile sicela kuwena ukuthi usubscribe, ulike, nanokuthi ungabe member ye-channel. Uma member ye-channel usuwumuntu okhona ukuthi ngemadlana encane ngango-10 rand noma ngo-30 rand njalo ngenyanga. It depends on choosing. Abanye they choose 99 rand, kanti abanye they choose to use i-account number befake lokho abafike kusuke kuvela othandweni. Kanti we can also urge you and encourage you to contribute nakwamanye ama-initiative akhona endaweni ngakini, extend isandla esiphayo kwabanye abantu basendaweni ngakini. Kungenzeka isibusiso sakho sibanye nje ukuthi you need to give mhlawumbe nawe endaweni ngakini, you need to give kubantu ohlala nabo, yabo, abadinga usizo lwakho. Namhlanje sibheka la udaba lwamaphupho, kodwa before siya kulona sikusho ukuthi inamba esenze kuphela kusongo 9 ka 5 ntambama. Kodwa kakhulu uma ungeyena umlandeli wale channel, iyekelele namba. Munye wabafowethu obebuza iphupho la, ephupheke la kunentombazane ekade imbophisa emaphoyiseni. Naku singakusho ukuyomaphupha umuntu ekubophisa okungenzeka mhlawumbe uyamazi lo muntu lo noma ngenzeka awumazi lo muntu, kodwa nange kuvulela icala emaphoyiseni, nange yokubophisa emaphoyiseni. Singalibeka kanje. Number 1, uma uphupha la uboshiswa umuntu, thina sikuthatha njengoPaul uma uboshwa, ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka lo muntu uphendula idalwa zakho ukuze zimelane nawe. 2 empeleni, uma uphupha futhi uboshiswa umuntu, singabe sithatha njengoPaul uma uboshwa, olingabe lichaza ukuthi kungenzeka lo muntu kwakhela ilumbo elibi lokuthi ulandelwe amacala, uvukelwe amacala ongawazi, ugcina uboshiwe, okusho kumele usukume uthola usizo. 3, singayibheka kanje, uma uphupha futhi umuntu ekubophisa, still we regard that as uPaul, ngoba lokho kungabe kusho ukuthi kungenzeka uthakatha ngezilwane, ngoba kufuneka wena impilo yakho ibopheke futhi ungakwazi ukuba nenqubekela phambili. 4, uma uphupha umuntu ekubophisa noma uboshiswa umuntu, uPaul uma uboshwa, ngoba kungenzeka ke uthola ukuthi vele uPaul straightforward olungadinga ichazo, ngoba kuyenzeka uma ubupha into ephupha yenzeke kuthi nje ukuyibonile, kungasho ukuthi ngenzeka lo muntu loya vele kwakhe luzungu lokubophisa ugcina uboshiwe. Kumele usukumeke ulungise amabathu, ulungise indlela zakho ukuze ugcine ungaboshwanga wena, yabona. Siyabonga kakhulu ke besibheka la udaba lokuphupha umuntu ekubophisa uboshwa. kuPaul uhleke number 5, ma umuntu ekubophisa kodwa uphumelelo, ngabe uyakwazi ukubalekela namaphoyisa egcine ngakubophanga, noma uyakwazi ukuzimela uwehlule amacala kuleyo accusation leyo noma kulezo nsolo lezo, ugcina ngophumelelo okuhle, ngoba kusho ukunqoba nokwehlulekisa imizamo emibi yezitha zakho, ongaba yigadlo noma uzungu olubi osuke libhekisa wena, noma yilungu selakhiwa libhekisa wena, uzokwazi ukunqoba impumelelo. Konke lokho siyabonga.